Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Nasi isibalo. Solve and graph isibalo ezingezansi. Kusho ukuthi xazulula uphinde udwebele uphinde udwebe umdwebo walezi izibalo ezingezansi. Angikukhumbuze. Uma wenza izibalo ekuthiwa solving systems by substitution kusho ukuthi xazulula uX noY. Uphinde futhi ubheke ukuthi imiphumela yakho iyangenelana yini nezibalo lezi ozinikiwe. Awuthi ngisibhale lesi esingezansi la siqale sisebenze ngaso. Siyashesha manje uyakhumbula ukuthi vele lezi zibalo besisenze kanjani. Y wethu uzosipha bani u5 plus uX wethu basiqede lapho simisa kanjani. Uzosenza kanye nami lesibalo awuthi ngibhale lesi singenhla ngaphezulu sibone ukuthi sona somisa kanjani. Ukwenza izibalo ezinjena ke nje bangizobe ngikwenzela athi ngiphinde ngichazele. Ukuxazulula nje lokho kunikiwe ukuze uthole umphumela wa Y uthole umphumela wa X ubone ukuthi inamba noma imiphumela oyitholile iyangenelana yini uma uxhumanisa nesibalo esingezansi noma esingaphezulu. Ebese uyadwebela udwebe umdwebo wakho ozokukhombisa ukuthi ngabe lesibalo ngempela siyiqiniso na noma isibalo esihlebanayo. Zobu times 5 plus X is equal to 15. Ukuzosipha ba now 9x wethu 3 times 5 usipha ba sipho 15 3 times x usipho 3x is equal to 15. X wethu no 3x wethu lo uzosenza njani? Usipho 12x. Number 15 sebenza kanye nami sibe no 15 ngale. Njengenjwayelo uma kufana kuzosusana kuzosipha ba okuzosalisa no 15 no 12x okusho ukuthi 12x is equal to about 0 makusekho lutho ngale basi divide la ukuze sisusu x. Yabona ukuthi x wethu uyiqanda x wethu sothini manje is equal to 0 usekele la ngezansi. Uma ngibuyela kuyibalo zami ngibhekisisa ukuthi ngabe kuyiqiniso lelo ngikutholile. Singaphinde sithathe sona leso sibalo manje sesiyazi ukuthi uX uba uyiqanda. Sesiyasenza isibalo siyafaka esikhundleni sa X u0 wethu. 3 man uzosipha Y 15 divided by 3 usipha ba sipho 5. Nawo umunye umphumela sino Y is equal to 5 okuyiqiniso ngoba phela mawuthi lana sesibalo singezansi uthi Y minus X is equal to 5 uzokupha wona lo mphumela ngosekelayo la ngezansi. Uyabona ke sekuthanda ukubalula siyazi uX wethu u0 siyazi uY wethu u5. Bashilo ke kulesibuzo ukuthi solve baphinde bathini sa solve athini saxazulula. Uphinde umbuzo uthini na umphumela yethu. Ungakhohlwa phela udideke wenze okodwa kanti ucelwe ukuthi wenze izinto ezimbili. Sesiyadweba ke manje njengoba kade siceliwe kuthiwa kumele sidwebele umphumela wethu. Siyazi ukuthi uX wethu lo uyiqanda singamisa le ka1. Umphumela wethu ungabe umdwebo onjani? Unganyukelwe le phezulu. Sikwamamba manje sikwama y axis. Macishe ufana nento nje. Na ungasenza futhi isibalo usiphinda phinda uzobona ukuthi uzokumisa uzokuphana. Ngushintsha umbala ukuze sidwebele okwesibili. Sibhala isibalo sethu lesingenhla sibona ukuthi sophuma umdwebo oneqiniso yini. Kuzobuba manje bas divide ngo3 zobu 3x plus y usipha ba o5. Uyabona ukuthi lesibalo sithule nje siclean sihle kabi. Usipha ba y wethu na umphumela wethu ayihlangane lento nje bangidubela phezulu. Uyabona ukuthi akuhlebani kuyahlangana.
kuba into ecishe ifane. Ngakho base sidweba la umphumela wethu sodweba into enjani? Ya ngizodweba ngomuqu uline ngombala ongafani. Mhlawumbe singabekela la kwi-y axis lethu. Lapha kwi-x axis lethu sizobika kanjani? Siyanyuka. Nabo behlebana. Yini ukuhlangana kolayini? Intersect. Naba la behlangana khona. Okusinikani thina basibona labo line behlangana. Siyajabula kakhulu impela siyabona ukuthi lesibala impela siyangenelana. Asifani nalezi ezinyade esenzile noma lesi sinyade senze eqaleni kade singenani singena solution. Manje uyabona ukuthi ziyangenelana izibalo zethu sizenzile saziphinda phinda senza njani senza lento ekuthiwa substitute samisela imphumela yethu ko x yabo x wethu ubu y ubu 0 no y wethu u5. Saphumelela kanjalo ke isibalo sethu.